Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fish Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izinto engiyenza ngikhuluma ngo-TV shows ngiyahleba kancane kube nezinkulumo la esifundisana khona ngezinto mhlambe ezisididile masithathe lapha kuma-TV shows because ngigxile kakhulu kuma-TV shows. Okunye-ke ngiyathanda ukudlala nje, umoya wami unalokho ngihlale ngikhumbula ukudlala nokuhleka-ke ngiyahleka kwesinye isikhathi-ke kube nesidina ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Kusho ukuthi kulamavidiyo avelile ngikhuluma ngovuyokazi iningi lawo bengidlala ngisadlala futhi lapha-ke izingane zesithembu kanye nothando nesithembu. Ngithanda ukuthi le video izoba serious iphinde ingabe serious. Yabo guys, le mvula le enethayo, yebo le mvula le enetha sakuba nezikhukhula lapha kusibindi ku-comment section uye uqalile. Ngizokutshela ukuthi kanjani. We guys, bukani la. Izingane ezisithembu sibuka season 1 no season 2 onovuyokazi. Uvuyokazi ubaby mama kaSibindi. Lo sekuvela indaba zakhe zamalobolo. Okay. So uma uSibindi nokungaboni ngasolinye noma exabana novuyokazi walahla inhlonipho. Ukulahla kwakhe inhlonipho akusafiki kuvuyokazi kuphela, sekufika the entire nation, ngoba mawuzoxabana nami wazi ukuthi ngumZulu mase uzosebenzisa into ethile efaka umZulu phakathi. Akusaqondakala ukuthi yingoba unenkinga nami noma usunenkinga namaZulu. Mayethi iXhosa ilahleke lapho-ke into eminyakeni yakhe fanele ngabe yakwazi ukuhlukanisa into nomuntu. Right. Nalabo futhi abavumelana naye ba-wrong guys. Fundisekani, hloniphani njengoba nawe uthanda ukuthi uhlonishwe. Yes, uzoxabana ikhona nomunye, uxabane nomunye, kodwa musa-ke ukudelela. Masusethe iXhosa akusazwakala engathi yena uthuka uvuyo noma uxabana novuyo. The entire nation ijoyina le chat. Kuyavutha manje, kuyavutha umlilo uvutha. Ilapho guys ngizokwenza amavidiyo amaningana ngicane ngixolele kulolu daba ngoba lolu daba lolu lungenza izolo futhi asilalanga. Manje mayisethe iXhosa yathi fu i-comment section kuyagadlwa-ke manje, kuyagadla kuvutha umlilo, kubasha umlilo ngapha kunethi imvula. We malo nayazi le bengisathi ngisalela ngixoxa indaba yamfundisi ngomshado ukuthi bengifuna ukunitshela ukuthi why nibone nje kusha kanje, ismoke, intuthu ayipheli, umlilo, imvula, konke kuyagqekezeka. Bangena ku-comment section bazothi halala, kuthiwa nje yima wo sicela niphume lapha, bazothi halala. We guys, akagcinanga ngokubhala kwi-comment section ukuthi iXhosa, bekukhona into ebuziwe wazophendula ukuthi iXhosa. Hayi-ke ku-comment section singasho ukuthi kwenzeke iphutha isikhathi etype, sidefenda phela. Ngithi siyathanda ukudefenda nokusugarcoat izinto. Kanti cho uzovela kule live video ngibona iclip emfishane khona ubhuti aseceleni kwakhe. Mayikhuluma nalo bhuti oseceleni uthi-ke laze ladelela iXhosa ufunda i-comment. Uyayizwa? Okusho ukuthi into ajwayele ukukhuluma kanje yena. Siyalungisa-ke. Nakuba ngahambisani inhlamba, nakuba ngahambisani ngenhlonipho, kodwa lokhu ukumemile. Yes? Uye othume kuthe naye invitation card, wozani izongithuka. Naye bambe yakho. 1 wabala, 2 wenza nje ama-invitation cards aba 50. Manje kuyaza nje zikhala enyameni, usabatha uvusa ikhanda khona sithi yimi wena ufuna uDJ Mphumza. Hawu ayongiphoxa ngimdala kanjena ngoba ngihlezi ngisho ukuthi mina ngu-anti wey'ngane. Yini ndaba hawu uyuthi uma ungilalela ungizwe ngathi nginomuzwa ukuba ulonely, asiphumeke lapha. Mina bengifuna uku-addressa le yokuthi yindaba kunemvula, yindaba kunokushisa, yindaba kunje. Ngase ngakhumbula lela culo lamfundisi. Angikaze ngifise ukuba nevoice emnandi kulezi insuku ngoba nje kulobu kuvuka emhlabeleli ehlukene khona lethi
Open the floodgates of heaven. Let it rain. It's raining. It's raining. Idrama. Uyimemile le drama eyenzakalani. Angizwe sengitheni uyimemile. Uthe iXhosa. Ngithi lapha eSouth Africa lapha eMzansi asifundeni ukuhloniphana, okay? UmXhosa umuntu, iXhosa into engaziwa, inzulu into engaziwa, umZulu umuntu. Qhubeke kanjalo. Ngoba mawungathandi ukudelelwa, musukudelela nawe. Ngitheni ke we guys, sisemuzweni wokubhiyoza, bathi bona abahambayo, siyabaphelezela bonke abahambayo. Sithenga ama-suitcase ke manje sithenga ama-suitcase siyapheka, sisintombazane, uyabo kusakhulunywa nje, hamba uyopheka, hamba usifundise ukuphaka phela, lapha ya Honor. Ngale kulo yamo ya Honora Smith, hayi ukuthi ngiyamsupport uNara Smith, ngifuna ukunitshela ukuthi kuyabhiziniswa. Uma bona bebeka ibhifu phezu kwetafula, imali leyo. Bona mabevula ibhifu beyibeka phezu kwetafula bese sidaqa bepheka, kuyakhokhelwa. Thina nje sigcwele ngapha ngasekuhlebeni ngoba ngapha sikhokhela. Kodwa ngapha yini bad lethu. Ngicela-ke ningasho ukuthi nginethalente lokuhleba, ngiyithandise leyo ndawo ngoba ngizwa nje i-wrong ngibe ngumntwana owakhula ngo-Sunday school. Yabona manje mase ningipromote ngasekuhlebeni. We guys besidimotha ku-episode 16 wakuthanda nesithembu. Kanti izolo niphela. Kanti nje kule weekend esiphuma kuyo bese sipromote. Manje indaba ningafuni sibhiyoze. Ngeke phela desidimotha. Siyadimotha kwenziwa kahle kade kuhlewa Nkosi yami lapha eZansi emndenini. Ubaba nendodana yakhe bechaza lento ukuthi kuyadimotha, oku1 uyaku2 uyaku2 uyaku3. Hawu kwavele asikho isithembu somjolo. Hawu mase kuqoqwa ama-suitcase ke manje lesi siyaqoqisisa sithi vele isithembu somjolo asikho. Nithini ke nini? Naze nabhitha, angicela siyekeni guys, please. Leave us alone, no. Leave us alone. Hey, ingane ibibukisa laphaya. Nize nina nifunde ama-characters ukuthi ahlukene kanjani. Senithi nina vele iposition yokuba umamkhulu ifuna ube nje. Ninganaki ukuthi le reaction enje o le character eseniyi-judge yakhiwe ubani. Angithi njalo nina nifike ninganaki ukuthi umuntu umfunze ukudla okunjani. Angeke ufunzwe ukudla okumuncu mase uba nobuso obukhazimulayo, obuhlekayo, obuchachambile, kodwa ukudla okudlile kumuncu. Nina bo-judgmental. Siyeza-ke kwinkulumo-ke ezakhayo, kodwa ngithe manje allow us to be yours. Nami ngikhipha ama-invitation cards ngithi sondelani guys, let us come together and be yours, because isikhathi sokuthi sibhiyoze manje, siyabhiyoza. Ayibe serious le video. I-viewership yakuzingane ezisithembu yenziwa eSouth Africa yonke, so kubalulekile mawuzovela uyi-cast member lapha ku-production team usukhuluma nento noma ngabe i-clapback ezongena emphakathini, ube njani, ube mindful. Wenze njani ukuba mindful? Awukwazi ukuthi uqhamuke usuthi iXhosa. Yingakho-ke kusho kanje. Oh, it's raining, kodwa abaculi kanjalo niyalazi lana. Open the floodgates of heaven. It's raining. Let it rain. Let it rain. Hayi esingisini-ke ulimi liyabambeka nanihlele nizwa asho kudade lana athi please translate, please English. Ngiyoqeda nini ngiyoqeda nini kulesi phithiphithi sesiphithiphithi sokuthi ngayizona silalanga nangaphambi kwayizona silalanga, namhlanje futhi ngathi sizolala ngoba namhlanje silanda i-comment section. Ngizolobo ngithi D kwa comment section kuthiwa hayibo Vuyo, hayi Vuyo shame, kodwa uVuyo naye akakhuluma iqiniso. Awuphumela obaya manciweni,
Ayikho into ethe fafa ku-social media ususiloya phela. Hayi bo guyzini, mina ngikhumbula sibhiyoza kanje nge-World Cup ngo-2010. Ubumnandi sasinabo sihlangene kwakuthe kla enhlizweni. Sephindile kuVuyo wathi uVuyo-ke yazi kuyamuveka on. Yazi uyaba ney'ngane uzizwe ukuthi ngempela nakho usuney'ngane ey'mbili uzofela kulo mfana uncenge kwamndeni wakhe bebukise ngawe. Qede lapho kufika omunye ubhuti athi ngiyalobola manje, right now ngiyalobola. Hawu, manje niyasibiza, sicela ukungasabeli lapho enisibiza khona, sisajabula, sisabhiyoza. Bakwethu, ngicela ukusho ukuthi ngizokwenza izinto ey'-right kuleli sonto, yebo, kodwa bengithi ekubhiyozeni ngisa-present. Laba bathi lokhu kuthi wena fix nje sihlezi sikulalela ukukhuluma. Hayi mina vele ngiyakhuluma kanjalo, angiyekile ukuthi phela ngiyabhiyoza. Mina ngibhiyoza kanje Nkosi yami. Mina ngisho ngangipha u100 manje ngizoba nehaba ongawazi ulibona. Yimi-ke ekujabuleni, into nje ejabulisayo, into engizwa nje inomuzwa kahalala, ngingena ngibe uhalala wangempela. Hawu, halala ngoVuyo. Halala ngoVuyo waphakama ngaphezu kwe-TV show esivezele yena. Kambe sisazokhuluma nangalokho ngoba ngifuna comment section kukhulunywa izinto ey'-wrong manje kuthiwa kwale i-TV show ibe impumelelo ngokuthi ubani nobani. Lalela, mina ngizothatha nje ngikunike nobufakazi, ngize ngikhombise nokuthi-ke mhlampe masihlawumbisela i-TV show iqalwe nini, yenziwe yini, yabonakala into yokuthi kungaba ne-TV show, ukuze ningakhulumi izinto eziyiphutha, kodwa hayi ukuthi ngiphikisana nomuzwa wakho-ke wena obeke kanjalo. Lapha bengizochaza ukuthi yini eyenza ukuthi gaga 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 imvula-ke leyo lapha comment section. Yenziwe yini yonke lento? Ukudelela, yabo? Ukube akudelelwanga ngabe nathi sithi awu shame, cha besingazi ukuthi kanti izinto zizojika kanje. Awu ziyajika izinto bakwethu, besingazi ukuthi kuzosuke kwenzeke u4:10 kanje. Kanti akuzweli ngenxa ye-behavior siyibonile namagama aphumile. Ake sithi sayishiya-ke ishow because ishow beyizorana ngendlela barana ngayo. Yini uvele ku-live uthi iXhosa kodwa uyazi ukuthi uney'ngane nodade ongumXhosa. Uthi bekuzothuleka? Hayi bakithi. Kodwa ngasho ngathi kunobungane laphayana. Nina-ke senifuna ukungiphatha, ngiyazi niyayingcengela phela. Ngiyazi ukuthi vele la kunemali khona niyathanda ukuba muhle. Senifuna ukuba muhle ngami-ke. Wena ufuna, hayi ngimdala mina ngu-anti. Ukuthi nje ngu-anti ongalungile ngesinye isikhathi. Ngesinye isikhathi ngu-anti ongalungile kodwa ngimdala. Kodwa nje ngithi mina it's raining. It's raining. It's raining. Let it rain. Let it rain. Hayibo ekhaya basazongithemba ukuthi ngi-right guys nama. Hayibo kodwa likhona lelo culo. Uyalishaya futhi uyamfundisa waphesheya engabe ubani. Uyamfundisa unezwi nje elibhesayo. Nkosi yami. Wavuma umhlabeleli ukuthi-ke uVuyo usilovise ngisho esontweni asilalanga nokulala manje nje umhlabeleli lokuthi it's raining uvusa ithemba ukuthi izikhona imvula zizosinetha sonke. Hawu bakwethu, phambi kwabantu uyohlekwa, phambi kwabantu uphinde ukhale phambi kwabantu, bayokukhomba bethi u-desperate, abanye bekudemote, abanye bekupromote. Kunjalo-ke emhlabeni kaThixo. Hawe mawe guys, kunjalo. Bayothi bekudimotha ngapha bekupromote ngale, bayothi bekuhleka ngale bekujabulise ngapha, bayakukhalisa ngapha bakuthulise ngapha. Thiwa
sithuleleni kodwa bakwethu, sithuleleni. Beningase nibona lapho sigijima nama-episode sithi kodwa bakithi, wevuyo, wasufika ngangathi uyathamba kulela khaya, yini manje? Qina. Akube wuye onamagama okuncenga, akube wuye ocelayo, akube wuye ozithobala. Siyibukile ingane ishayi usizini 1 wonke. Ebe emotional mntwana. Mayisevela la isenobuso obuhleka yana safuna sijabule kanye naye sibhiyoze. Hayi-ke naze nababike. Hawu. Yabo leyo ukuthi akusuyi achievement. Sizoyikhuluma. Oh, hayi manje sizoyikhuluma please, okay? Sizoyikhuluma. Asinikhohliwe bafethu. Asinikhohliwe. Ay, babo. Ay, bo. Nginjena mina mangijabulile kodwa phela-ke. Hayi guys, angijena nina nizobaleka kwi-channel yami, angijena Nkosi yami, ukuthi ngiyathanda ngempela ukuthi makade sikhala nomunye mayesevela futhi ethi ujabule, asijabule. Ama-questions aweze later. Ama-questions angisho ukuthi-ke ngiyanivimba kodwa sicela ukujabula Nkosi yami. Hawu. Yeheni. Wena uyafana nje nomuntu esithi sisadla ukudla okumnandi usufuna ukuzothela amanzi. Hayi, usufuna ukulahla i-taste emnandi. Hayi, msana ukuyenza lento. Ngicela ningabaleki guys, ngiyakwazi ukuba serious ngesinye isikhathi, ningabaleki kule channel. Ngiyabonga kakhulu nge-support. Ngithi nje ngi-address kini ngokuphuthumayo ukuthi le mvula nalokhu kuma-comments agcwele adalwe yini. Ilama-invitation cards akawathumelile ngesikhathi ekhipha igama lokuthi iXhosa ebe eno-baby mama omXhosa kanye nabantwana. Manje sibuza ukuthi why kuzoba sengathi uyadelela, why ungathi ubukela phansi lokwenza kwakho, kwazona iy'ngane zakho uyayicabanga. Kodwa-ke bakhona bangafundisekile kazi, ngiyacela ukuthi nifundiseke. Ngiyacela futhi nanokuthi ukuxabana noma ungaboni ngeso elifanayo nokuhlukana kwenkulumo akusho ukuthi sigcine sesibizana kanje ngalamagama, iXhosa, inzule, yini. No, akukho right. Akukho nje right. Hayi, akukho right, shame. Kuyabheda. Ingakho kugcina sekunje, sekugcina-ke manje sekuyaqophiswana ngama-comment asemaningi because nifika la. Ekuphambaneni kwemibono asimeni ukuthi siphambene ngemibono, hhayi ukudelelana nokwehlisana isithunzi. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyaxolisa ngale video ukuthi ibe yindlela ebe yiyona. Thank you, bye.